Umqeqeshi weBafana Bafana uHugo Broos usememezele uhlu lwabadlali abazodlala imidlalo yokuhlungelwa iNdebe yoMhlaba ezobe ibanjelwe emazweni amathathu ngonyaka ozayo. Lapho kungabalwa khona izwe iCanada, iMexico kanye neMelika. IBafana Bafana izobhekana nezwe iZimbabwe kanye neRwanda kule midlalo okuyimidlalo ebalulekile kuyo le nyanga kaMfumfu. Nalu uhlu labadlali abakhethwe umqeqeshi uHugo Broos ukuthi bemelwe izwe iNingizimu Afrika. URonwen Williams, uRicardo Goss, uSipho Chaine, uMalibongwe Khoza, uKhuliso Mudau, Aubrey Modiba, uKhulumani Ndamane, uMbekezeli Mbokazi, uThabang Mathuludi, uSamukelo Kabini, uNkosinathi Sibisi, uTebogo Mokoena, uSiphephelo Sithole, uBathusi Obas, Thalente Mbatha, Thapelo Morena, Oswin Appollis, Sipho Mbule, Iqraam Rayners, uLyle Foster, uTshepang Moremi, Mohau Nkota kanye noRelebohile Mofokeng. Ake ngizibambe lapha lezi ndaba obenithulela lo mbiko uSiphele wakaDlamini. Silandele kuleli khasi ukuze uzothola yonke imibiko ephathelene nemidlalo yebhola likanobhutshuzwayo lalapha eNingizimu Afrika. Ngiyabonga.